Enza zeningishaye. If I was uShaka Zulu part 19. Inkosi inkosi Thulile namhlanje inkosi yayibona inkosi ngiyayibona inkosi ngathi uSmikolo namhlanje wa inkosi inkosi wayithulile inkosi umlomo wakho uzonuka inkosi mathule kakhulu inkosi bengidlala inkosi Mbulaleni. woza wena uthi umlomo wenkosi yanuka yo inkosi edlaliswa ngamabhedu inkosi itiya lakho ngathi limnandi ngicongivuzise lapho inkosi Ufuna itiye lenkosi? Yebo nkosi. Ufuna ukulizwa ukuthi linjani? Yebo nkosi. Ozolizwa. Ayenye uphuza itiya lenkosi. Psych. Mbulaleni. Yo nkosi ngathi limi lenkomo yezwa. Uba isibongo sakho wena? Mina nkosi ngwacabhashe mina nkosi. Okay. Yebo nkosi. Why unesibongo? Ah. Mbulaleni. Yo mawe.